Okay, sharp. Yeah, sawubona Mr Isaac kunjani mfowethu? Khona kunjani baba? Sikhona baba. Baba sizwe ngathi bathu nesikhalonyana Isaac ngoba sizwe ngathi kunento ekenzeke eThabana kunemntwana khawela phakathi kwamanzi athola ihelebho. Isaac usitshele ukuthi kwenzeka nesikhathisa umntwana awele phakathi kwamanzi. Nje mina ngivele ngesikweni ehlathini. Ngadlula ndafika lapha duze lapho ngibone ikolezi igcwele. Ndiyamangala mina ukuthi ikolezi zizogcwala kolezi kwenzekani lapha. Mina ngiyajika ngiyangena bathi kuwele umntwana ngemanzini. Ndibone amatheri B agcwele. Yonke itruth yonke ikhona igcwele nayo zokucima umlilo nazo sikhona. Nalezi ambulance zikhona amapolice akhona umphakathi ugcwele. Umphakathi wangibawo next. Solo si thoma ngo9 still nje 2:30 siyabhalela. Likey